ende siyazi ukuthi thina sibabi ne mara wena ayiwes and akusububi lobo noma yilobo buzisa ubuhlungu and I'm sure amanye ama alien mabakubona bakubiza ngealien ngiyakutshela boy uthola bathu sabantwana babo ngaye uzumalo le athi shut up or ngizokulumisa ngaloba lenje yibi manje kwenzakala Hey. Manje ninyile bafana bami. and then wena mubi ukhuluma ngani manje Give it a moment. You will see. emaruping ganti go dialang maruping emaruping yini manje la idea Zakaria. Ngaze ngajabula ukukubona mfana wami. Hey. Now I can finally finish what I came here to do. Asambe ngibona.